Ngiyabingelela ababukeli bomkhanya kude TV. Ngibingelela uVusi ukhulekani bafethu. Abaphathi bomkhanya kude ngiyabingelela bafethu, ngibingelela wonke ama viewers. Ngiyabingelela bafethu. Ngibingelela nonke nje. Ngiyabingelela uKing SMC na ke lo. Mr Delicious bafethu. Uyena ke bafethu uShoti. Namhlanje ngiveze elinye kulamanye ama videos a previous nje ukuthi bebethu terrible. Hayi ngalivala lelo. Ngiyazi kodwa ukuthi abantu basazongibiza ngalo kulungile. So ngifuna ukungena kulena ke bafethu. Kahle nje ayikabi. Ngifuna ukungena kule kahle nje ayikabi. Ngifuna ukungena kuyona ukuze mhlambe kube khona iclarity kubabukeli. Ukuze kube khona iclarity kubabukeli. Ngifuna nje ukuyiveza nibe ne-understanding yayo. Kunomunye la wama viewers oveza i-concern yokuthi uyazi yena lento uyi-27. Uyayazi lento akwazi ukuthi i-27 lingakwazi i-26, akwazi ukuthi i-26 likwaze i-28 ngoba basenkambini e1. Ngizoyiveza nje le izwakale kahle, ibe clean futhi ibe njengoba ngizoyichaza. Now uyabona ngifuna ukuyiveza lento kanje. Umfowethu obhale kanje ngeke ngachaza ngathi eWestville kukhona ama 26 nama 28 kuphela, bese kuba khona abantu ke abangayishaya inombolo. Now Big 5 Rough 3 Air Force 3 Air Force 4 bonke labo bantu laba beke eWestville, but uma befikile basheshe bathathu bayisho kwamanye amajele. So mina ngeke ngakhuluma la kwenye video ngesigameko so esenzeka la ekwafika khona ama 27 ayisuka eCape Town. Yabo angena afakwa nama 26 kangisase waiting trial, afakwa esectionini yama 26, angena ezo endlini zama 26, aphuca amagunya ase 26 imbede abelala kuyona noma ama position abe, ngoba imbede ulalwa ngendlela yama position mekulalwa enombolweni nje. Nase 28 kuba njalo. Yabo kuyazi ukuthi obani abalala lapha nobani kanjani abaphuca imbede kwalala wona nama 27. So laba fethu laba bamagunya ase 26 bona bavuka ekseni. Yabo leyo nto yaduma nje ejele. Bavuka ekseni bayosha emaphoyiseni ukuthi laba fethu babahlukumeza nani. Yezwa lonto. Kangangokuba kwathi mase kwenzeke leyo nto leyo. Yezwa lonto. Agcine la 27 esephakama nakusasa. Esekwazi iboshwa. Yezwa lonto leyo. So into engifuna ukuyiveza ke mina ilena ke. Ukhona omunye ovelile lapha nama comment wayichaza washo ukuthi lento engiyikhuluma uyayazi. Okungijabulisile engathi naye akasili 28 ngoba abantu banalento ukuthi mina ngoba nakho ngiyi-28. And ngiyazi kunabafethu abavelile lapha kuma comment engibabona ukuthi nabo bangama 26, abanye bathi bangama 27. Uyayizwa le nto le. Ababone ngathi mina mangisuke ngikhuluma ngoba nakho ngiyi-28. Angifuni ukuthi ngiveze ngiclearishe lento. Uyabona bafethu, kufanele sibe ne-understanding nje. Uyabona umuza la eKZN. eKZN. Isikhathi esiningi amalokishi ala eKZN. Uyabona uma ungabuza i26 mhlawumbe noma i28. Ubuze ngendaba kaNongoloza noNgelekejana. Ngithi uNongoloza uyena waye28 noma waqhamuka nenkambi yaseNtshonalanga. Bese ukuthi uNgelekejana uyena oqoba nenkambi yaseMpumalanga. Yabo. Ungababuza isikhathi esiningi abantu bala eKZN. Yazi ubabuze nje ngoNgelekejana noNongoloza. Bazokutshela ukuthi
ungene ngejana nonongoloza abandawonye. Yabona into engiyikhuluma manje ngikhuluma ngento mina engi-experience. I'm talking from experience. Yezwa lo. And leyo nto mangi ngiyibuka lezo zinto zenzeka ejele. Ezinye zezinto ezangenza ngicine ngithi inombolo ngiyayishiya mina isikeleni. Yabo lonto ngaze ngicina ngiyiqhubekela nokuyikholelwa into engangiyifundiswe ekhaya. Kahle nje bafethu ngifuna niyazi lento inombolo isikeleni. Khona omunye kumavuya azosho njalo wathi inombolo enjani isikeleni lapha nakushawana ngomqondo lapha. Yabo, and you'll never get the real truth about inombolo. Ngifuna ukunitshela nje maviewers lento ngifuna niyazi le. You'll never get ukuthi you'll never have noma you'll never receive yabo information ozothi le is the genuine one. Uyazi why ngisho kanje? Ngoba yilo naloyo ozobe ekutshela something uzothi le aqhamuka nayo is the genuine one. Iyona ungqo. Mase qhamuka omunye naye aphinda akutshela enye into ophinda athi le iungqo. Uyazi yenziwa yini lonto? Ilento ngisho ukuthi uma wasubuza abantu base KZN bazothi ungele ngejana nongoloza bayalamana bandawonye baphume eswini singamama oyedwa. Uyezwa lonto? Uhambe uye kubantu base Eastern Cape nase Western Cape. Eastern Cape ne Western Cape Cape Town, uBhayi, yezwa lonto amajela ngala ku Western Cape. Yezwa lonto nala ku Western Cape amajela ngakhona oPaulsbo nobani. Yezwa lonto le. Yezwa lonto. Bazothi ayikho leyo nto. Ungele ngejana nongoloza basiba bandawonye. Bathi oyedwa wabuyixhosa, oyedwa wabuyimpondo. You understand? Usuke la ko Western Cape na Western Cape uye eGauteng province nako Pretoria nako bani. Uyazi bazokutshela ukuthini bona? Bazothi bona uzothi umuntu awunongoloza onongoloza shusha ma 28 unongoloza ngase laphana ethinejele bekuthiwa umZulu. Yezwa lonto le ngithi uyabona ke manje ukuthi bonke labantu according to a province noma according to amajele akuleyo province bane information ethile yaleyo nto engafani ne-information yabanye abantu abakwenye province noma ababoshwe emajele akwenye province. Ingakho ke e28 uyezwa lonto e28 kunesiyalo esithi isinqamu sifakazela egcwele. Why kuthiwa isinqamu sifakazela egcwele? Usho ukuthi efanayo esinayo ifakazela ukuthi hayi ngempela lo muntu le uyindoda omfethu. Ingakho nase2022 uyohamba amagumba amane omhlaba ubafice bephakamisa isibhozo bazongifakazela abantu abaziyo nge28 ngoba bakhona ama27 aziyo nge28 akhona ama28 aziyo nama26 akhona amanye aziyo indaba ye28 kuthiwa amagumba amane emhlaba uyojipa amagumba amane omhlaba uyoshuzwa amagumba amane omhlaba yezwa lo nto leyo uyobafica ababhemi yezwa nto bechoma sona isibhozo lithi izithi ke lithi ungabaphikisi yezwa lo nto ungabaphikisi but yezwa lo nto ngayisinqama abashuleka naso yezwa lo nto le sifakazela yona egcwele yezwa lo nto le. So ngizama ukuthini ke manje ngizama ukuthi never say ubani unamanga ngoba yabona nami uzoza naleyo perspective yakho uma wasuqhamuke nawe uvele mhlawumbe kusethi kwenye i-podcast ethile kwenye i-podcast ethile uthi ukhulume ngale perspective othi unayo wena. Mina ngaqhamuka ngithi amanga yonke lento kuthi ke mina ngeke ngikwazi uqhamuka ngithi amanga. Uyazi why? Ngoba ngine understanding mina yokuthi according to indawo amajele esiboshwe kuwo ama provinces esiboshwe kuwo uyabona abantu abahambe akade beshawa ngama transfers ngama drug bazokutshela into engikutshela yona bazokutshela into engikutshela yona yezwa lonto. So according to iWestville ke nje iWestville nje alike i27 eWestville
lo ishoyo wena ukuthi 27 afana ayikho le nto uma uyabona noma ungaya kuyiphi inombolo ungaya mhlambe kubantu base Eastern Cape, Western Cape, Gauteng bazokutshela ukuthi umwazi indabuko yezulu nomhlaba inkambi zazimbili kuphela. Yes, kuyi 28 ne 27. Yes. Inkambi yesithathu idabuke ngoGrey. Yezwa lonto. uGrey nakhona esetshenziswa ungelekejana. Yabo, ebafice lapha bedlala amadayisi ngokwendabuko yezulu nomhlaba. Ebafice bedlala amadayisi lapha noGrey. Yezwa uGrey uCleaners. Yezwa esonto ePostoli. Yezwa ngokwendabuko yezulu nomhlaba. Yezwa lonto le kangangokuba even inombolo bekwazi ukuthi ayifihle kulona iBhayibheli lakhe leli. Yezwa lonto ama-drugs noma imali nani eze nayo la kongelekejana. Ungelekejana bengakaza ukuphakamisa u6. Ungelekejana waphakamisa u7. Yezwa lonto 27 ngoba waphula ungelekejana kahle kuyindabuko yezulu nomhlaba izokutshela ukuthi ungelekejana wayi28 waphula umuntu owodwa wayi27. Yezwa lonto umuntu obe26 uGrey. Yezwa aye kade bebafice benonongoloze bafice kwelinye lamajele. Yezwa lonto bafice bedlala amadayisi lapha benza yonke lento yabo le kangangokuba unongoloze waze wamkhuza ungelekejana. Yini manje sifune ngize yabona ke manje ngizoze ngiveze online mhlambe abanye benu abanganabo. Yezwa lonto le abanye benu abanganabo. Yabo abanye benu abanganabo kodwa manje kuzofanele ngibaveze kuze nani abanye babe nabo labo la yini nabo. Yezwa lonto le wazwa umkhuzu ungelekejana ekuza yena unongoloze kuze ungelekejana ethe imfethu labantu laba yabo lonto yini manje usuka ngako ngalabantu abadlala amadayisi kanje. Yezwa lonto wathi nayi yabo labantu laba mfethu bane access la lo muntu ekuthiwa uGrey uyakwazi ukuhamba yonke indawo lo muntu lo. Yezwa lonto inombolo ingakwazi ukungena ingakho i26 namanje. Yezwa lonto lisasebenza ngalo la yini ingakho uzokuthiwa lisebenza ngoCrown i26. Yezwa lonto le ngoba ayekwazi ukuthi alande inombolo even ngaphandle ayifake ngaphakathi yabo ngoline baba umuntu osoyoCleaners uyakwazi ukuxhumana namaphoyisa nobani ukuthi uGrey waye kanjalo ke uyena owadabuka nenkambi yase26. Yezwa lonto ngokuthi zonke inombolo ababeyithola. Yezwa lonto uGrey nomkhosi wakhe bafanele beyithathe zonke beyidebenise bani ungelekejana. Yezwa lonto ungelekejana nolayini ukuthi kungangako unongoloze ngoba uyena umuntu naye kade bephakamisa u8 yabo enawo nolayini ukuthi uphule kanjani yena umuntu oyodwa ophakamisa u7. Uyayizwa lonto le so ngakho labo njalo befika bephethe inombolo ungelekejana bemdibanisa zona. Yezwa lonto wayeyinqwathi ungelekejana lezo inombolo lezo aphinda naye aweyiveza lapha na kunongolozo uthi hayi yababona ke labantu lokhu baqheka buko sesinani manje. Yezwa lonto bahlukaniselana ngendlela bahlukaniselana ngayo. You understand le not ukuthi unongoloza wayeyiboss yena ingoba yena vele lo line ukuthi kuze oGrey azakhande avumele ukuthi kukhandeke lo mkhosi ungelekejana. Yezwa lonto wayengayifuni leyo nto unongoloza yena. Yezwa lonto le wagcina sekudabuka lenkambi yesithathu. Yabo lonto le kodwa inkambi eyikhona nje impumalanga nentshonalanga. Impumalanga ngama27 lawo. Yezwa lonto ungelekejana yeke loyo. Yezwa lonto indabuko yezulu umhlaba ke engiyivezayo. Yabo so manje into engizama ukuyiveza ke la ukuthi umuthi wena akwenzeki ama27 agwaza ama26 futhi ama26 akwenzeka agwaza ama27 ake ngikubuze nje. Yabo mhlawumbe ngiyazi mhlawumbe abanye benu bazophendula kuma comment ngizobuza nje kanje umbuzo lo. Yabo ungelekejana wafa kanjani ngokolwazi lweni wafa kanjani ungelekejana ngoba ngenzeka ukuthi ulwazi esinala lifana wafa kanjani ngoba ungelekejana wagcina ebhodile. Yezwa lonto lo line loyo wagcina usumncilele wagcina lo line lo mfethu ungangeni kunongoloza ngoba unongoloza ungelekejana baba bafwabo kanje not ngokwegazi yabo but ngokukalayini. Mina iyona ke le njengoba ngithi mina ngishaya umzukwane wenombolo ngokwendabuko yezulu nomhlaba mina ngingangako ngayo.
enginayo ile ukuthi uNongolozana noNgetshana baba bafowabo ngani not ngokwegazi but ngokwani yabo ngokwenombolo nangokwemsebenzi ngoba babekade bekanje bephakamisa u8 bonke yezwa kwano nombolo kwano nobangela odalekayo bezwa le nto owadala ukuthi bahlukane uNgetshana agcine sewuphula umuntu wodwa ephakamisa u7 uma sebefika kulelo jele lelo wafica abafana bedlala amadayisi lapha ukangaka uGrey umuntu wawuyena wayeucleaners ekwazi ukuzenzela izinto zakhe ababuyela nanemali labafana nani yezwa le nto wase yabakhanda labafana bakhanda umkhosana yezwa umkhosana omncanyana wa yezwa lo mkhosana lo wagcina lo mkhosi kubizwa ngithiwa ama26 yezwa inkambi yesithathu le yezwa kodwa indabukweni yezulu nomhlaba ikangako leyo nkambi le kangaka inkambi ezimbili impumalanga nentshonalanga impumalanga iwona ama27 intshonalanga iwona ama26 na mina ngithi ke uma abantu benolwazi uNgetshana wafaka kanjani ngiyiveze ke mina ngokwendabuko yezulu nomhlaba khona nizoba nawo ulayini uNgetshana ngithi wabulawa iwona ama26 abulawa ngani angiyiveze ke le ngoba manje izo zonke izinto engingafuni umlungu ngingena kuzona kanje kodwa manje ngiyabona ufuna ngize ngingene ukuze abantu babe nawo ulayini wabulawa iwona ama26 uNgetshana wena ke mawuzothi akwenzeki i27 iligwazi i28 i26 i26 akwenza ayikho lonto uNgetshana yena Ngetshana wayephamisa u7 okuyena owadabula inkambi uyena umuntu owavela nenkambi yase27 impumalanga yezona kwabhodiswa iwona ama26 wabhodiswa uGrey nje wabhodiswa ibona nje uGrey ingakho ke mfethu lo muntu engitshela ngaye mina ngithi wayekade esuka eCape Town ephamisa u7 yezwa lo wafika wawuveza lo line wathi hayi thina mfethu siyajajelana nama28 ngangani uNongoloza wayewuveza ilula nje sibaqaphele labantu engibakhandayo bengangidala ngadibani nangempela uNgetshana mfethu abantu bambhodisa laba bantu kangangokuba umuya kwami emajele ko Cape Town ko Paulsboro uyezwa uhamba uya ko St Albans uyezwa lo nto le uzofika uyibone lento engitshela yona uyezwa lo nto le so ngizama ukuyiveza ingakho abanye abantu batshelwe okunye ngoba batshelwe labantu ababatshela kade bebakhanda lapho kodwa ngokwendabuko yozulu umhlaba original uqondile engitshela yona so ilapho ke ebengizama ukusho bafethu ebengizama ukuyiveza ukuthi nikwazi ukuyiunderstand ngoba ngiyabona nababukeli sebeqala ngidide ukuthi kwenze njani kanti sikholwe yini yezwa bazovela ke abantu abayaziyo lento engisho yendabuko yezulu kuba khona uma ngibonile bathi ngokwendabuko yezulu umhlaba ekhomenta lapho ngabona uma ukhona ama viewers awazi lo akuvuvezeke sengiyawuveza ke manje uNgetshana kanti wabulawa ubani nokuthi wena abakwazi labantu ukudalana bengashadibani ukudalana bangashayisani ilapho phaya ku TV